Ngibonge ndabezitha kusemaqadi. Nkosi yamakhosi. Namakhosi onke akhona lapha nebandla lonke. Ngisukuma nokubonga ukuthi njengoba sila ngihamba nabaholi baleli qembu elisha uMkhondo wesizwe party, ngithi angibazise ngizwile imbongi isicela unobhala jikelele wethu uthi nakufanele ukuthi azongena kuleli bandla. Kungenzeka ke ngoba izinto ziyenzeka. Ngifisa ukubonga kakhulu Nkosi yamakhosi ukuthi sibe khona lapha kule nkonzo enkulu kangaka nebaluleke kangaka. Sithole intshumayelo ejulile kangaka esenza sizizwe ukuthi esikwenzayo asiphumile eceleni kodwa simi endaweni yokukholwa ngendlela esikholwa ngayo thina nje mnyama. Nkosi yamakhosi, ngiyathemba ukuthi sonke njengoba sila sinakho ukwazi ukuthi izwe lakithi lase-Afrika elihle kangaka kwafika igangi zaphesheya zalwa izimpi nathi, kwathi ngoba zaziphethe ikhali ezazingaphezulu kwezethu esikhathini esiningi bazinqoba izizwe zase-Afrika.